Izwi lomzansi 98.0 the details. Kanjani sekhona uLady M from Unica Wellness Center. Sabona kunjani sisi? Ngiyaphila bhuti wami, ngiyaphila baba njani wena? Hayi nami ngiyaphila. Hayi no ngiyaphila. Yeah. Sekuphinde kanjalo. Yeah no iviki liphuthu manje lesimanga leli. Yazi ngithukile ngithi hayibo seku Thursday namhlanje. Hayi angisathuki mina, angisalazi iviki, angisazi izinsuku. Akukho engikwaziyo nje. Ngibona nje uma sekuthiwa sekuyenzeka, kushuthi igazi liyangitshela. Everything ukuthi kwenzakalani. Ngiqonda lonto leyo. Yes, yeah. Angithatheleli ithuba baba lokuba ngibingelele umlaleli wezwi lomzansi. Simbonge kakhulu uNkulunkulu lesine namhlanje. Yes. Usuku olukhulu, usuku lokukhuphukela entabeni. Singabo mama siyasidinga lesikhathi. Ngifisa sengazi ukuthi kungavuka makabonge omama balesi yasikhathi. Angazi ukuthi kwakuyisiphi leso sikhathi kodwa sikhona isikhathi esasikhona la okwakuthi uma ngabe bephuma beyokhuleka bakhuleke uNkulunkulu wayezwa ngempela kungashiwo kuthiwa hayi uyaphuza ukuphendula cha bekhuleka aphendule futhi ngaleso sikhathi yabona isitha siphumile makabonge singakaqali nje ukusebenza isitha siphumile kakhulu ebantwaneni and kuyathusa kuyasabisa kuyathusa kunombuzo othi abobani kanti abazosifihla uma ngabe kuukuthi abazali bethu ibona abafihla thina singezofihla abazali ave kubhlungu ukuthi umzali boyena ongcwabe ingane ayikho into ebhlungu njengaleyo kodwa siyibona lezi igameko zenzeka kakhulu njengamanje sibona isitha siphume kakhulu sihlasela abantu abasha khona udaba engengaluzwa luningi nje since ngizwe lokho kuningi nje kuyenzeka yabona lolu daba ngilithola egroupini yabantu besifazane lesinayo uyabona uyakhala omunye umuntu wesifazane ukhala kakhulu ngomakhelwane wakhe uthi umakhelwane wakhe njoba ningibona ngikumakhelwane umntwana kamakhelwane bekade eyograde okay yes. So ukufunda kwalomntwana kube igrace sizosho kanjalo uyabona ngoba uNkulunkulu unamacebo amahle njalo ngomuntu umama usebenza emajaldini unomntwana abelungu ba decide ukuthi cha bamfundisa umntwana uyabona yabona so uma bemfundisile umntwana waqeda umntwana sekufanele ukuthi manje hamba yo grade uma ngabe sekumele ukuthi kuyiwe kwi grade ingane isha phansi ngonyawo ithi cha mina ngizohamba no boyfriend wami how yebona okay insuku zamanje mina ngizohamba no boyfriend wami njengomzali akekho umzali ongebuze ukuthi uyozuhambe no boyfriend ubani yena lo muntu lo uyoyibandakanya manje uyayiqonda lonto le hayi uzohamba athi umzali nami la ngiya khona impela athi uma uhamba kusho ukuthi uzohamba ngemoto ka boyfriend but kusho ukuthi okuyena umuntu osebalekile la kakhulu manje sekubani boyfriend kusho ukuthi le ngxabano ibe khona phakathi kwamntwana nomzali wa end up umntwana eshaya umzali yo ngibuza ukuthi ushaya umzali uyograda uyoka utholeni umsebenzi ngoba singabo mama sizwa lolu daba sikhalile sonke sakhuleka futhi sonke uyayibona lonto le so ke uma ngabe sikhala sikhuleka sonke umbuzo uthi sibusiso sikhona yini kulento yena ayilandayo ngoba njengamanje uyoqala ukuvula iminyango yekusasa lakhe noma ngabe kuthiwa umzali akasekho uyabona kodwa uyovula umnyango wekusasa lakhe yena kunokuthi ayovula umnyango uvela usewuvalile yes wabeka isandla umzali awu wabeka isandla umzali isibhemile and uNkulunkulu akafuni nalabo abantu uNkulunkulu akafuni nabo ngalendlela yokuthi akane ndaba nokuthi benzeni iyona into engeke ngisho leyo uthola ukuthi umntwana uzothi hayi ngoba kangifundisanga ngoba wangilahla ngoba kwenze ku1 no2 no3 kodwa uNkulunkulu uthi angifuni naye yes phezu kwakho konke lokho okubalayo okwakho kwasemhlabeni but mina uNkulunkulu angidingi nomzali emva kuba eseshaya umzali iqhubekile kwaye ku graduation noma singesizulwazi ke udaba selulonke ngale but besamangaze nje isimanga ngoba ngaleso sikhathi umama kuthiwa uvele wafonela umndeni asazi ukuthi okuyikona okwenzekile lapho kugcine sekuyini uyayibona lonto le kodwa nje kube yisimo esibhlungu so kuningi makabongwe kuyenzeka abantu bayabulalana boyfriend ubulalalelani bakithi lalelani thando oludala singakafiki yes thando lukaNkulunkulu uthando olukaNkulunkulu uma ngabe thina sihluleka ukuphatha uthando asiliyekeni ngoba vela kulona lethu uma ngabe lokho kufanele sikudlulisele kwabanye abantu thina kuyasixaka asikiyeke ngoba kusiko kwethu okukaNkulunkulu vele uthando makabonge siyalicela enkosini
uNkulunkulu usifundisa ukuthi asithande njengoba esifundisa nokuthi asithandaze kanjani. Yes. So uma ngabe ubona kahle ukuthi yazi selongifika kulobudlelwane kuyinkinga ake ngibuyele kumnikazi wothando ngike ngiyombuza kahle ukuthi kanti baba wabanikeza abanye abantu mina wabukeka sengathi unginika into ehlukile kwenze njani ukume lento ushaye nje uphoze ayikho into engenaphoze welokhuzana empilweni yazi ngisho sihamba lemgwaqeni uyithi uyahamba sekunophawu nje oluthe luthi lalela uzohamba kodwa uzothukuma kancane uyabona so nasempilweni kunjalo even ebudlelwaneni makabongwe kunjalo kuyadinga ukuthi sithande uma sibona ukuthi lento iyahlula uyazi ukuthi ubona ngani ukuthi lento iyahlula ubona ngama relationships awu 2 months 3 months 2 months 3 months 1 month yebo nyaka yonke lento iyashesha uma ngabe kwenzekile ayi unyaka ngathi usuphelile lapho uthi uyophela unyaka makabonga usuku usumincile umincela ukuthi kazi ngiyowuqala yini lo nyaka uma uqalile uthi inkosi ngiyabonga waqala unyaka kunabantu empilweni abaqala njalo uma eqala unyaka uqala nobudlelwano obusha unyaka nonyaka une relationship yakho ngiyakutshela yingakho namhlanje makabonge sinabantu abadala uyabona kuyathusa ukuthi ube no 40 kodwa unawo maqondana angifundi uqamba ngiyethiwa yila uqala khona izinto ukuhlakanyipha sabona lapho nathi uthi hayibo kanti uqonda lonto le ufika u40 unawo maqondana usahamba ubamba lokho kusho ukuthi impilo yabona ikahlangane so ke asibuyele kumnikazi wothando siyocela uthando kuye ngoba uthando hayi ngoba lungekho makabongwe uthando lukhona kodwa luthola abantu abangenathando yes ngathi ngelinye ilanga uthando ngeke makabongwe luze luhlale la kungenathando khona khohlwa ahlali no baba hlali ngeke uzuphoxe uyazi ukuthi lento ngendlela emnandi ngayo ithi fika la ithawe maki yahlaleka we makwazi kwamnandi yazi ngitholuza kwethu yabona njoba itholuza kwethu bazokwazi ukuhlala kodwa uma ngabe ufika uthando into edala ukuthi abantu baxabane luyafika uthando azolinikeza umaba ongathola ukuthi umakabonga akanathando kuyaliwa ngaphakathi ngabantu abamshile ngabantu amamenze kabi ngendlela akhule ngayo yes so uthando bese luyabona ukuthi hayibonga izohlala kanjani la kuphithizela kanje mina ngiyazihambela ngizohlala kanjani endaweni ongenathando kuyo ongenathando ongenakuthula once uthando lwafika endaweni okunothando kulona bayahlala abantu babe nokuthula abantu abaxabanayo abantu okuhlangene izinto ezingahlangani makabonga kuthe kuyahlangana kwaqhuza umlilo ngendlela eyisimanga isikhathi esiphila kusona but kunye ngifuna ukutshela khona mlaleli ukuthi uthando likhona but asibuyele kuNkulunkulu yekani ukubulalana guys yekani ukubulalana bantu besifazane hlukanani nemithi bantu besifazane hlukanani nemithi siyabuka bayisebenzisa imithi hayi makabongo hayi kancane ukuthi kube njani uyintando noma awindawo makabongo zokubamba nje umuntu wesilisa mase sixabene muso ngiphoxile bese lento ingidla ngaphakathi ngoba phela ngaphakathi bese ngiyabuyela ubani ozovuma nento emnandi kangaka ahlukane nayo lo mphoqe yona wena ukuthi akabe nayo abantu besifazane bathanda imithi too much be careful bantu besilisa be careful la ukhona angazi lokukhuleka njalo abantu abafuna ukukhuleka zigezeni ngegazi lika Jesu Kristu thembelani kulabo enithembele kubona ngeimpilo zenu ngoba eminyango kusho yazi ukuthi uhleli uzwe kufona encane ingane ngelinye ilanga wafika ingane eziwu2 ezincane right ingane zesikole zifika sense ezincane zikhala ngani zikhala ngomuthi ngasola imvubu umuthi zikhala ngomuthi okubamba abafana ngasola imvubu angidlali ke mina ngiphenduka umzali ngithi nezwa ngobani ukuthi la ekhaya kutholakala imithi yokubamba amadoda nani kutshela ubani lokho ngasola imvubu ngangizoyishaya ngempela iphuma ibaleke zincane kufanele ifocus emfundweni yazo but zizofunda ngenxa ukuthi uthola uboyfriend onemali wafuna umuntu abantu balwa nemali inkosi yami abantu balwa nemali makabonga abalwi nothando njengoba yombamba makabonga akambambeli ukuthi uyamthanda kodwa umbambeli ukuthi unezinto yes bobaba bashadile be careful uyachitheka umoya iyachitheka imishado ngenxa yemithi
amantombazana angashadile wanendaba nani ngoba vele wona washadile futhi sekuyacaca ukuthi ngeke asashade ngendlela bona bathe mabe irate abayibona ukuthi umshado into vele engasabafanele njoba umshado ungasabafanele into ukuthi bachithe imshado yabantu badla imali yamadoda ashadile ezingane nabafazi babo hlukanani nemithi and ngoba ninje makabonga izonithola imithi thina ngoba sinje sizofa sifele emanyaleni yilokho kakhulu okubhlungu asisho ukuthi kwenzakalani kodwa ubona izinga lokubulalana manje ukuthi kanti abantu engqondweni zabo iphumile yini le nto kodwa uyabona ukuthi ngeke makabonge kuhlanganiseka behlanganiswani Nkosi yami kwakho imithi yothando kuhlanga for sure nene kuthiwa yini namabhube esakhona la because umuntu kusho ukuthi uvela benkinga uvela besilwane ngale ndlela ukuthi ngizoba namandla mina okudlula konke kodwa ngapha kule muthi ngiyasola khona nje umuntu webhubesi khona umuntu wesilwane esikhulu esidlula sonke angikwazi ukuthi yini but yini lenza abantu babeka so uma ngabe singaqapheli makabongo ngoba silwane enduku nje bani besifazane bani besilisa abantu besifazane balwa nemali emadodeni abantu besilisa bala nani nokulala induku cansi yes ucansi makabonga ngiyayiphinda le madoda nifuna ucansi kuphela enjoyment nje yocansi angazi noma liyahluka noma luba njani Nkosi yami fundisana abantu beni movement uma ngabe kunjalo musuke ifuna ngaphansi hayi makabonga fundisana abantu beni movement makhehla musana ukujajuliswa izinto vele nibona mhlawumbe ukuthi lezi zinto zonixaka kusasa ngoba nijajuliswa izingane ziginqika nje lemkhabeni ziyaginqika nje ingane emkhabeni yabona umilele nje ingane iyaputshuluka ngale ujajuliswa yilokho nje ingane iyaputshuluka emkhabeni mhlawumbe lenduku asaperform lutho ayisaperform induku into asaperform kodwa manje uginqika kwengane phezulu kwesisu nje kuphela but egcineni kuzokwenzakalani kuwena umuntu omdala yo siyesimiyeke kumoya ongcwele enza izinto zakhe noma sisuke singekho lapho kodwa ngithi ake siqhubeke sikhulekeni yes uNkulunkulu obe nenhlanhla ukuthi amvuse akhuleka kamvusa singavuswa amawashi bakithi uyazi ukuthi usathane njengamanje uhleli kuma cellphones nokukhala kwama cellphones sivuke sithandaza uthi uthandaza useqedile yena ngenxa ukuthi wena umcupheli cellphone eyiforce ngamanye amazwi umnika iappointment yokuthi uzovuka ngasikhathi yeqonda so ayi ukuthi hayi lo uvuka ngo12 lo sesijabula impela sikhuluma indaba ephambili kabi ngokuvuka ngo12 ngathi uyayivukela kanti uvuswa yise usakhona ehudula hayi uyayihudula uthi uye lo abanye abasavuka empedeni ngenxa yeselfoni kodwa ukuvuswa uNkulunkulu uvuka makabonge kube sengazi ukuthi kade uvukile yes uma uzwa kunalento uma uvuswa uNkulunkulu akukho ngisukunqena uvuka uthatha ingubo lahlele uphume ekamereni uye kwelinye ikamera ngoba phela siyabahlonipha nabantu esilala na asifuna umsindo uyabona lahle ingubo uhamba uye kwelinye ikamera kwi-closet yakho ufika ukhuleke asibakhulekela abantwana bethu ngaze ngamdabukela umama walesikhathi samanje ngikhuluma ngomama wesikhathi samanje ngaze ngamdabukela ngoba abantwana esibazele basikhalisa imihla namalanga bathi ke angeke siyeke ukukhuleka angeke siye kumethemba uNkulunkulu siyabonga kakhulu sibonge yes makabongwe ngesonto ledlule sakhuluma indaba enkulu indaba eyathinta abantu abaningi niyangichaza uma izinto engaqondene nani niyangichaza uma izinto engaqondene nani ngoba isihloko esasimnandi kakhulu kubantu besilisa yes ake sibonge kakhulu okay uduma lonke siyalinikeza umnikazi walo ngamanye amazwi sinika uNkulunkulu okuyena osinika ukuhlakanipha sikhulume kakhulu ngedrama yabantu besifazane ngesonto ledlule sathi abantu besifazane yekani idrama angikwazi ukuthi ngathi ngivuka nje ngo5 ekseni ngivukela ukuthethiselwa inamba osecingweni ungayazi so ke bajabula kuba hayi ngathola incomo hayi shayile namhlanje
Ushayile namhlanje. Ayishayileke namhlanje ngenxa ukuthi ngikhulunye ngento ethinta ifoni. Yabona ukuthi ngempela khona yes yabona bajabula kulungile ngiyabonga kakhulu asibonge noma yabona ukuthi sathinta indaba eyanijabulisa kakhulu kodwa ngizonithola nani ngelinye ilanga uyazi ukuthi mina angimi ngapho ngithi ngisamba ngapha ngibuye khona la ngeke ungithembe mina khohlwa ayona ingane le ungasuyithemba ukuthi ngizohamba no lady ngoba sithi sahamba vela kujikele khona sale khona la all right. Sase sethembisa ke namhlanje ukuthi bakabonge sizoke sithinte indaba ethinta amamuthi. Yes. Indaba ethinta amamuthi makabongwe. Ngiyazi ukuthi sidalwe ngeindlela ezingafani. Yes, iqiniso lelo. Ukudalwa kwethu ngendlela engafani, but mangingasho ukuthi kumele lezi indlela zethu ezingafani bese ihlukumeza abanye abantu. Bayinkinga makabongwe abantu abanamamuthi ngoba bayathanda ukuthi uma beshela basukela abantu abangenamamuthi. Angazi babona ngani noma kuyabona yini lokhu utlalela wena ngoba phela naye akasho utlalela nje ukuza kumina nginamamuthi. Uyaqonda? Kodwa isikhathi esiningi makabongwe kuyaphambana. Lo control amamuthi vele thela umuntu ongenamamuthi. Umuntu nje kuyena kuyafana ekseni ngisho ntambama umtholo uzomthola esesimeni esinjalo. Kodwa ngabantu makabongwe esingalala be right siyavuka ekseni ungazi ukuthi kanti uthe uma ephupha waphupha ehamba phi. Laba mshaye khona nami ngaze nga involved. Uyayizwa le? Yes. Uthe uma iphupha makabongwe bamtintinya la bamtintinyele khona uthe uma bemshaya lo muntu wabona ukuthi cha nami bengikhona yingakho evuke sengikwadele iyagqilaza lento makabongwe beside ugqilaza anokwazi into eyodwa ukuthi inciphisa uthando yanciphisa uthando ayikho into ebhlungu makabongwe njengothando oluhlala lubanjwe kanje ngeremote. La kufanele manje ngijabule uma ngabe kujabule usibanibani. Uma yabona mangifika ekhaya kufanele ngiqale ngicheck imood. Yokuthi okay uma ngabe ngithi sawubona kuzoba usawubona onjani. Ngoba uma ngabe kusawubona ophezulu kufanele ngibe phezulu. Uma kusawubona ophansi kusho ukuthi impela lugcwele ulwandle namhlanje kufanele ngibe usawubona onjani ophansi. Abantu abaningi ke lento makabongwe ngizothi kuyisitha nje abasaziyo futhi nabo ukuthi banazo abazincomayo guys asiyekeni ukuzincoma ngento engekho right. Hayi mina ngiyazithulela nje. Kuphela abantu abanjalo. Mina ngiyazithulela. Hayi mina ngiyazithulela nje. And abantu abajwayele ukuthi bayazithulela mhlayishela wayekhuluma kwedlula bonke abantu ababekhona emhlabeni. Angeke ngibe la kakhulu kubantu besilisa ngisho ukuthi abantu besifazana abanawo amamuthi. Abantu besifazane isikhathi esiningi bayithanda iattention. Okay. Babili bathatha abantu besifazana abathanda ukuthi endlini kuhlale ukuthulekile. Thina sithanda iattention. Sithanda ukuthi njalo sibe seduza na hawu bebe wami. Uthuleleni yeqona hawu namhlanje unje yabona sihlezi sikhuluma mase kubona sinezinto esilosizisho kuwe kodwa abantu besilisa ibona abamkela kakhulukazi thina esikusho hawu ngiyakuthanda hawu ku1 no2 no3 kunomehluko makabonge phakathi komuntu othula ngoba umbona ukuthi vela kanankinga nothulo onenkinga. Uyakwazi ukubona methuli enenkinga. Uyakwazi ukubona kokuthula komuntu onenkinga. Uyakwazi futhi ukubona komuntu othula kunabantu abathula sidalo uyamazi umuntu namhla emshela umuntu wakhe wamshela kodwa futhi kwakubonakala ukuthi uphansi kube nabantu abazenzisa ukuthula kodwa asahlathula imbilisi kunabantu okuqubuka kube imbilisi singazi thina ukuthi imbilisi siqubukile vele iqubuke nje singazi lutho singathi sihleli nje kuvele usemuntu umuntu singazi ukwenzakalani. Layelani ke bo baba banjalo noma bo mama banjalo niyasihlukumeza. Niyasihlukumeza. Kahle abantu abanjalo ufanele ngabe abaganwa futhi abathandwa umuntu nje. Hayibo. Bayithande bona bodwa. Uzothi omunye ezoqondana kanjani? Uyabona ingakho ngithi kahle abantu abanjalo.
ngoba ayikho into ebhlungu njengokuthi makabongwe sithi sijabula umuntu avela bekwenye imuthi avela change nje fast bese kuba nalethi wena ke uyazibona yini uma uzibona wenzani because yazi uJesu ufundisa ukuthi yonke into iyafunda kodwa ithi uma ngabe umuntu eyibona yena ubona enormal mangabe ngibona ukuthi yazi bengathanda ukukhuluma yena ubona kunormal cha it's okay ukuthi uma umuntu ubungakuthanda ukukhuluma kuyiqiniso makabongwe lokho kushoyo kodwa njoba ngisho ngithi kubantu abanembilisi bayazi ngiye ngithi okungenani uma ngabe sekuqubuka leyo nto leyo makabonke yenza upartner wakho abe aware kunokuthi ugcina usuxabane nopartner wakho ngento wena oyaziyo kodwa upartner wakhe engayazi okay ngenxa ukuthi lokho sekwenzeka kuwena makabonke manje usuyakwazi but upartner wakho ugcine yena bese kamereni ebhizi uyabuya wena usushintsha iningi ke labantu besilisa makabongwe lento yokukhula kwethu ibalimazile kakhulu baze babukeka njengabantu ongazuthi bayathula kanti abanyanya unamehluko ke lapho exactly yaqona babukeka njengabantu abathulayo kanti abantu abahlezi becikekile ngaso sonke isikhathi asi-avoid lento yokuhlala kwi-past ngoba izochitha imizi yethu. I strongly believe ukuthi makabonge noma yini eyenzekalayo empilweni yomuntu isuke isifundo esingafani nento. Yes. Uye uzwe ubaba ethi indlela engangikhula ngayo iyona le enomthelele ekutheni kube nje usuyibonile wenzani ukuzama ukulungisa lesi simo. Ngihlezi njalo nginaleyo question makabonga. And ngikusho lokhu makabonga ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi siyalungiseka. Sike sabhizi la noma makabonga sakhuluma ngami. Yes. Uma ngabe wayilalela indaba yami yila wabona khona ukuthi ngempela lento engikhuluma ngangineqiniso lalo ukuthi iyalungiseka. And ayilungiswa womunye umuntu lento isuke idinga wena. Yes, idinga wena mnikazi wayo. Indlela engikhula ngayo ngilindele mina ukuthi ngibe nonkosikazi. Umbuzo uthi ngizoba kanjani nonkosikazi kodwa ngiyela ukuyothula. Ukugana kusho ukuyothula yini phambili? Ngizowakha kanjani? Ngizowakha kanjani? Ukuthula makabongwe kumosha izinto eziningi. Abantu bangathula okay fine ngoba mhlambe abanye bathi bayazivikela angazi bazivikela nje. Abanye ba avoida. Exactly avoid. Kodwa kumele wazi into eyodwa ukuthi njengoba uyindoda noma ngabe usemncane ukagana wena udalela ukuthi ube nomndeni. Uma ngabe unomndeni uzokhuluma. Yabona? Awukho umndeni makabongo wako wabakhona kungakhulunywanga. Ngenxa ukuthi yonke into kuyaboniswana. Boba basiyazi ngabantu abanqenayo ukulungisa noma ukuplana izinto. Yingakho imizi enamadoda kuphela into zakhona ihlezisi yabona? Ngisho nombhede seloko washo uma wakhe usami kwiside elilodwa. Seloko nje ikamera lasisomdala bathi phuma uzolala ngapha ngoba usehambile wayoshada. Lisalapho fana lo yabona? Into zabo zikanjalo. Kodwa wesifazane yingakho wesifazane unzothi nihleli abe kuhlezi njalo kunento eningase nikhulume ngayo. Babucabangani ngokuthi thina uma ngabe ingekho into esingakhuluma ngayo makabonge singakhuluma ngomntwana manje esafunda ugrade 1 kodwa sikhulume ngayo sesetertiary. Yes. Uzwe indoda ethi hawu lo muntu usasephansi kabi. Yeah. Libe kuyini lapho? Yebo. Yes. Kodwa ngenxa ukuthi asihlelanga lento yakhe ka grade 1 no grade 10 ne-tertiary. Yingakho wena ubone ngathi kusekude. Kodwa uma ngabe kuthiwa sihlanganisa lo mqondo ka grade 1 eze na umama. Ubaba ngempela ovulelekile uzothi yazi inkosikazi wathinta into ebengakaze nginake. Yes. Singabona sengathi umatric into ekude. Kodwa yazi siyabona ukuthi into eseduzane. Yingakho ngaze ngathi kuthina le yabantwana singayibheka into ile kude kodwa siyibheki la eduzane. Umbuzo uthi uma ngabe uthandana nomuntu othulayo ushade nomuntu othulayo lezo zinto nizoyilungisa kanjani? And uhlobo lomuntu lelo ohleze engenasikhathi sokuthi angalungisa izinto uyuthi uxoxa nakathi sobuya sibone
Eish. uthi uzama kusasa athi sobuya sibone kanti koze uma ngabe uqhubeka uyiphusha seniyaxabana baye bathi ke abantu kumele ube nendlela yokukhuluma hey siyayifuna indlela webakithi kahleni sesikhathele uyizama indlela yazi ukuthi sesigcina manje kube sengathi abantu besifazane ibona abablenywayo ngenxa ukuthi abayifuni indlela kanti nina why kuze kufunwa indlela azokhuluma nani cha ngiyayibuzela nje why abantu besifazane fanele njalo okwethi sihlalela ukuyicupha ish ecweca hlala ngokuyicweca njalo uma uzwa la kukhulunywa esitshelwa womama kuthiwa abantu besifazane kanti Thoni emgade uyabona abantu besilisa bahlalela hayibo kahleni nina kahleni bahlalela ugada nje bona uyabona kanti lente kabani akuyona yini into yethu le hayi timing into yomuntu wesilisa uma ukhuluma ngayo kufanele ihlezi ne timing ikuphi timing kamama wasekhaya iba nini eza kumama wasekhaya kufanele sithi bam kumuntu wesilisa kumele kube ne timing hayi sometimes kontrobanda nginhloko ukuthi ungadressa ngendlela ethile exactly uyinhloko kufanele ngiaddress ngendlela ethile but angingami izinto ngoba kudingeka itiming kunezinto makabongwe ezidingeka manje yo yes ukuthi zenzeke manje uma itiming ingekho right kufanele kubhubhizwe ngoba itiming ayikho right isikhathi ngoba kuthiwa gadi isikhathi ngicupha ukuthi yabona uma ufuna ukucela something ungavela ucele nje inyanga iphakathi yeah uyayiqonda lonto le yes sihlalele manje ukusaba ngoba abantu besilisa sazi sothi sithi kunjani kanti lento makabongwe yinto yethu sobabili engadingi ima timing la wena mhlawumbe endleleni ungathola ukuthi wayixakeke kabi udadewethu kodwa ubonanga ukuthi wayixakekile namhlanje usudinga itiming yayibona lento le yes wabona ngawo ukuthi kahle kahle itiming la idingeki ngomuntu uyuthi nje ushaywe ekhaya qhamuka insizwa ucela uthando itiming lapho ikuphi yayiqonda lento le yes wabona ngawo ukuthi hayi yazi ukuthini kuyakhulunywa vele so guys ayikho into ebaluleke njengokukhuluma kuboniswane noma ngabe kuthiwa umuntu othulayo yes yabona noma ngabe kuthiwa ungumuntu othulayo ungumuntu but le yamamuthi angiphathi khona yimbi kakhulu maye kuwesifazane wenza lento onamamuthi ngcono mhlambe kwakungcono khona kuba abesilisa kakhulu yeah umuntu wesifazane usatha isikhathi amamuthi ekhaya hayibo ekhaya kuyasetshenzwa ekhaya kusetshenzwa ngendlela ukuthi uma ngabe unabantwana uthi usebenza ubukhuluma yeah so le yamamuthi ke nomuntu wesifazane usuke isathapi abantu besifazane abanamamuthi bajwayele ukuthi bathola amadoda afani okay yabona alright yes bajwayele nje ukuthola amadoda afani amadoda kunzima kakhulu ngoba uyungaboni noma unamamuthi noma uzumthola usuphakathi kakhulu uyayiqonda lento le yeah but abantu besilisa engase nginitshele khona abantu besifazane kuyabanenga kakhulu okwedlula thina thina sinendlela yokuni understand njengoba ngisho ukuthi komuntu wesifazane exactly okomuntu wesifazane kuningi ngoba njengamanje sihlalela ukunicweca okay kuleli side abantu besilisa bayashesha ukunengeka abanaso isikhathi sokucwecwana nathi uzophuma nje ayofunela la zoba nefani khona ngoba vele unefani yena yo and kulolo ukuphuma kulula kababa ukuphuma ngenkathi ephuma bese elanda idliso ezobuya zoba nginkinga ezobuya lizodala inkinga kakhulu and abanye ke abantu besilisa uthando lubehla ngaphezulu uma ethole umuntu oyilento ephambene kakhulu nasekhaya yeah hey lento nje angiyazi mina ayilida ngathi ngabantwana sometimes yabona hey lento yazi lento emnandi kanje mina ngiyazi lento ekhaya avela bambisiseke lo makhwapheni athi kanti akutholi lokho ekhaya indala ukuthi umakhwapheni abambisise kakhulu makhwapheni ukukutshela iqiniso engeyona lento wena umbona ukuthi uyiyona ngoba usumtshele ngekhaya la
ubani ongayifuni opposite yento ish ngoba njengoba usumtshelile uzokwenza sure ukuthi mhla ufika uba yilento yeah yokwakhiwa Yeah. ngoba uyazi vela lo ngayitholi yeah khona njalo mangabe uyifuna exactly uzoloke uza kuyena ngaso sonke isikhathi yingakho ngathi ngelinye ilanga sixoxa makabonge ngathi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani but protect umndeni wakho protector umndeni wakho ngoba once washada kunzima kabi ukushiya umshado ulandela umakhwapheni yeah abakwenzayo bayakwenza ngenxa yemithi indoda eke yashiya unkosikazi nabantwana yayohlala nomakhwepheni yingoba isetshenzisela umuthi amadoda ngiyawathanda ngoba kwezinye izikhathi ayimela into yawo kodwa into edala ukuthi angayibeli into yawo yithi ngenxa ukuthi siwocevuzile yayiqonda lento exactly but khona umunye umngane wami wangitshela ukuthi there's a guy amaziya this guy wakhumuza omkhulu unemali ba successful nomkakhe kwathi kuyovula umuzi bathi bengene ekhaya the guy wavele thathela nje ama cellphone akhe ne laptop yakhe wahamba wayihlala emqashweni wathi kunomsindo ekhaya ufuna ipeace yena usewazi ngani ukuthi kunomsindo ekhaya eseqedile ukwakha engakahlali nakuleli ekhaya babehlala kwelinye ekhaya so bakhumuza omkhulu kunalowo kade behlala kuona kahle wayengafuni ipeace yena wayefuna ifreedom yakhe sho kanje I'm telling you once wathatha isinqumo sokuthi uyokwakha umuzi izinto eziningi makabonge si yini nina nifune kakhulu ipeace yabona yeah lento yasekhaya makabonge kahle ifani nje uma ngabe kungena kuthula kwakufanele kube nombuzo othi yini edala kungabi nakuthula bese kudilwa nento edala kungabi nakuthula ngoba alikho ikhaya makabonge abantu abajajuliswa ukuthi kufanele kuhlezi kunomsindo yes into edala ukuthi umsindo uqhubeke yingoba sifuna ukuattenda into edala umsindo noma ngabe ubani uyayibalekela ekho ufuna ukuyiface akekho makabonge kungenzeka oyedwa phakathi kwenu uyafuna ukuyiface but oyedwa phakathi kwenu uyabaleka and nalo bhuti njoba wagcina ezahambe bakhela kahle umuntu yena ongafuni ukukhuluma lo ngoba kube wayefuna ukukhuluma wayezokwazi ukuhlala nomndeni wakhe balungisa isimo alande bonke abantu ababe involved uma ngabe ngithi bonke abantu ababe involved emshadweni wabo lapho sikhuluma ngebhadi ke vele abefundisi bamanje siyabathenga yeah uyangishadisa ngaze shungazi akazi nokuthi ubani makabonge yabona ish uma ngabe ngithi sengiyamfuna umfundisi owashadisa ngiyofuna bani ngoba lo mfundisi owashadisa ngayalelo umngane wami wayebhukiwe eqa akumazi ngizokhuluma nobani nebona izinto eshintsha kanjani yazi washinto bengaze ngina ngathi uqinisile yaqinisile exactly ngeke ngaba semgcabeni mina umfundisi yazi wathini ekhuluma wathi bengingamazi udedli weshonile wathi bengingamazi udedli kodwa ubuya sengazi ukuthi umuntu ophilayo umuntu ophilayo akazi kumele athini umbuzo uthi uphi umfundisi wakubo kade akazi kumele athini akazi kumele athini ish yinkinga ke lezi manje esesihamba sibhekana nazo because emishadweni yethu kunabantu bokuqala okuyibona uyazi ukuthi ngisho ungakayi ngisho emndenini uyazi umndeni ubantu bokugcina but umfundisi umuntu oqala ngoba yila isincela khona makabongwa ngithi exactly yes kodwa ngento yokuthi angikufuni ukukhuluma uzoyeka ungayi kumfundisi wakho wakushadisa abanye bayabaza abafundisi baba abanye ababazi babebhukiwe bathatha imali bazihambele omunye weqhamukeni nawe njengonkosikazi wami angindaba nokuthi waba nemo phifindo nje exactly shayile hey imshado yesimanje ay imshado yesimanje yabona siboshwa nje amafindo abantu esingabazi siyaboshwa nje sibonga siphumile isitifiketi uthi hayi uthiwa sikhona ePitoli impela lathi sibuya siyasabela siyasabela yeah abanye uzanikwa into engekho uyangizwa ngenxa yokuthi asinayo so ngenkathi inkinga zokuqala zifika akuzona inkinga makabongwe zokuthi sihambe simemeza ngazo kodwa inkinga zokuthi qala kumfundisi wakho ngoba asikwazi vele ukushada singazange
ngathola isimanga kunabantu makabonge esikhathini esiphila kusona abashada bengayanga ngisho kuyi marriage counseling. Ibalekile perform shada. Oh Jesu. Mina noma ngiyibona ngendlela ehlukile I marriage counseling because angeke ize ibasize abantu ababili lawo ma sessions ngekhathi zokugcina. Okay. Ngaye ngakhuluma ngathi mina lento ye counseling iqala usafuna ukulobola. Kukunento kufanele ukuthi iqale kuwe wedwa makabongwe. Uyabona? Makabongwe yazi sengifuna ukuthatha umfazi manje. Uthatha kanjani umfazi ungazi ukuthi kwenzakalani ngomfazi yini umfazi? Yabona? Yeah. Sengifuna ukuthatha umfazi. Ange ngiye kwi counseling qala. Yini umfazi? Yiziphi izinto okufanele ngizilindele? Uma sengilobola kuzokwenzakalana u1 no2 no3 yazi uya lapha usuna le yanto yokuthatha umuntu. Kanjalo futhi nowesifazane ngenkathi ubhuti eqala ethi yazi ngicabanga ukuthi ngithumela abakini asikwazi ukunqaba thina ngithi ngicabanga kodwa kakaza athi ngithumela abakini kusasa. Yes. Ngicabanga yinto le makabongo kufanele sikhulume ngayo sobabili ekuthenini si ready yini ngengathi ngelilanga iningi labantu abashada namhlanje uma ngasumbuzo nje uthi yini edala ukuthi ushade ulady M uzothi ngoba ngangemthanda. Hayi ngoba nakho se ready ukuthi ayicommit. Ngoba ngangemthanda. Ngase ngithi kuyingozi ukushada umuntu umshadela ukuthi uyamthanda. Uthando lwakheke emshadweni. And uthando laphela futhi. Exactly. Uma ngabe umthathiso ukuthi uyamthanda kuyokwenzakalana uma ngabe uthando seliphelile. But umuntu othe khetha umfazi akhetha umfazi hayi ngoba emthanda uthando kube yinto enezelekayo nje kodwa hayi ukuthi ibe unumber 1 lo muntu uzokwazi kwakho umuntu umuzi wakhe ngempela uzowakha abantu abagcina behlukene dismal ngingangenanga muthi ungangenanga lutho amtshela athi ukuthi angisamfuni umfazi wami yo yingoba wamshada ngoba enjani indlela esho ngayo Shela baba. Ngoba wamshada. Wala indoda bayisiza ngimfuli. Yakwinqanda. Yingakho bangabona ngathi bilelila. Umuntu wesilisa umuntu wesifazane mengathi akasafuni ngamsamncenga. Hey umuntu wesilisa bekwathi asafuni. Hayi. Futhi yabona umenze walikhipha kungcono nalo sabaleka. Because khona abantu besilisa othola ukuthi abayisho lento kodwa bayabaleka. Kodwa lozo wathi lalela ngisakufuni. Ovele nje wehlisa umoya uthi sithando sami ngiyazi. Yazi umuntu wakhona noma encenge zamulungisa isimo vele ukuthi sibulale. Yini wakhuluma ngathi uyayazi le. Futhi akunzima. Evole bonke inga kuyinkinga uyazi ukuthi yingakho phela kwa iBhayibheli lithi owesilisa uyena okufanele enze njani athande. Yeah. Ingathi uNkulunkulu wayebonile le. Uyabona? Yes. Ngoba uma ngabe ubheka owesifazane umuntu wesifazane makabongo uyakwazi ukuhlala nomuntu noma engasamthandi. Bantu besifazane iningi labantu besifazane bakwazi ukuhlala. Kunzima. Yabona? Abantu besilisa uma engasakufuni nje cha khululeka uqala ukukhombisa. Khombise ngezenze khombise asilalela ntombazane. Yabona bese sithi ntombazane. Ubona sibheme ngempela. Lalela ntombazane hlukana nami. Uma ulokuqhubeka angithi usazama ukugwema lento ukuthi athi angisakufuni. Kodwa manje inkinga lento ngoba thina uma ngabe ubaba badala besitshela bethi makabonga awudingi ukuthatha umfazi omthandayo udinga ukuthatha umfazi omdingayo nobonayo ukuthi uzokwazi ukwakhisa umuzi asibezwa ke kahle thina inkingi lapho ngoba uvela ubonze ngofanini mina nomuntu engamthandi kanti kuyiqiniso makabonga ukuthi uthando lwakheka emshadweni uthando lwakheka emshadweni but luzoba ingozi ozongena nalo emshadweni ngoba luzophela uma seliphelile kuzokwenzakalani butwana maningi ama qualities like quality nje quality yomuntu esifazane 1 no 2 no 3 no 4 and zonke lezi zinto usukuyibonile yabona yes
yazi uma uthe uyakuvakashela ukwashela ngisho ngashongo yabona yazi akafuni ukuhamba engakayinelanga mina kade ngayibona ukuthi ngumfazi kade angikaze mina ngifike endlini yeboyfriend yami ngihambe ngaklinanga washanga ayinanga ngaphekanga ngovuka ekuseni Sunday yonke lento ngobe ngiqedile ngesikhathi esincane ngisemncane kabi Ukule ngesikhathi right ke manje laba sibajola abasho kahle bathi umfana umenzele lutho laba basho njalo bathi umfana umenzele lutho bashiya ukuthi umlala kuphela bakushiya lokho bashiya lokho ngoba kubona into ehamba phambili ukulala nomfana kunokupractice ubufazi ba practice into okufanele ngabe bagcine ngayo yes babuza kahle ukuthi ngiyowasha kuze kube yini already usejele ukuthi sizohamba kumina already usejele sizohamba so ubuza ukuthi ngiyowasha kuze kube yini lawo mazwi asengukhiye kuona ukuthi lalela vele mina ngihamba futhi uyazi ukuthi uma umfana uzwa igirlfriend yakhe ikhuluma kanjalo ovela uxolisa ngaleso sikhathi umdedela ahambe sure ngoba already lo muntu usekutshelile ukuthi ngiyahamba abasathe athi nje wena uthe kumina wenze njani ngihleli kanje njengamanje usucuphile cha ngiyokwashela mhla sungilobolile kunezinto makabongwe engasathusi manje uma ngabe kuthiwa seziyenzeka hayi no miyeke ahambe useshilo vele wathi uyahamba yinto esenhlizweni yakhe lengaphakathi ukuthi vele unjani uyahamba omunye ngoba usehambe kakhulu useyazi vele ukuthi hayi vele ngiyangihlala ngiyangilasa and akasayimisele kwakakha lo muntu ufuna lento ayifuna ngaleso sikhathi maqede bese yazihambela isikhathi ke siphila kusona sikanjalo makabonga but okubalekile kakhulu ukuthi abukho ubudlelwano esingabakha bakheke uma ngabe singeza ukukhuluma uma ngabe njalo sizovuka sidiniwe singazi ukuthi sidineleni umuntu makabonga kubona bonke abantu abenza leyo nto bayazazi futhi uyakwazi ukuzibona musani ngathini ukuzincoma ngento enazahla mhlophe ukuthi ayikho right hayi mina ngiyasithulela ni hayi mina ngifuna ukukhuluma noma sekumele umuntu akhuluma alungise izinto kumele umuntu akhuluma alungise izinto akafuni kunezinto ezingagcina zona ka and abantu abanjalo makabonge kuze kwenze ukuthola ukuthi ekhaya umama decide ukuthi enze izinto angam-involvanga ubaba bese kubukeka sengazi ukuthi umama usevele waphenduka and abantu abanjalo ngenkathi umaye sethatha istand umuzwa yena kuqala athi angithi usuyindoda la ekhaya izinto uyazenzela kanti kufanele ngizenze nobani ngoba umuntu wala ekhaya akafuni ukukhuluma ayikho into esekhaya okufanele yenzeke makabongwe ningabonisananga yes neyodwa uyazi ukuthi kunemndeni like njengana nami makuthiwa ngiyothenga ifurniture yasekhaya ngiyathanda ukuhamba nobaba yeah nginendlela into engithanda ngayo nayo nendlela into eyithanda ngayo so kufanele sihlanganise lezi zinto zethu yabona yes yabona baba ku 1 no 2 no 3 no 4 1 no 2 no 3 no 4 yaqona yes okay ngoba uthanda ikhale ukuthi mina ngithanda ikhale ukuthi ake siyibheke ukuthi masiyicombine le khali ngasibe njani uma ngabe kuukuthi mhlawumbe ikhabethe libomvu ngenze isibonelo kulungile angimyeke kodwa kusala indlu yo decorator yimi izinto engizozifaka izinto ezokwazi ukumesha urect sengifaka nezami yes bese kuyahlangana kodwa uma ngase sonke isikhathi kuzohlezi kuumuntu oyedwa angeke ube nalo uthando lokuhlala la ekhaya unethezeke ngezinto eziqhamuke sezikhona baye bathi abanye hayi indaba yendlu yinto ethinta umuntu wesifazane into ethinta thina sobabili yeah yes baba ngibone u1 no 2 no 3 ngumthandile ngicela siyomcheck ubona kanjani emehlweni akhe amehlo indlela esibona ngayo izinto azifana yeah ifana uzofika ubaba athi hey yazi ukuthini no yinhle le yalokhuzana kodwa uke walinotice ayini body la khona yabona like mina nosofa weleda exactly so muhle kanjani angithandi leda usho kanje uyabona abanye abantu bagijimela kuyona yebo unesizathu esiqinile uma ungase uyasibheka I have oily skin so ilede vele ixathuke uyayiqonda lonto le asithi kumama uvele wayuqukula u100,000 we leather sofa ubuya nawe ekhaya wena uyabuya ngapha iskin sakho siyaxebuka yebo izinto
enjalo makabonga Yeah, seloko sinamasela kuyileda sofa la sisikini-ke manje umama sengihlale ukuthi njalo mina ngiyesibhedlela ngenxa yalo sofa weleda la endlini kodwa uma ngabe sikhulumile le ndaba as much leather ngiyithanda kodwa ngenxa ukuthi ubaba awumphathi kahle ayi sizowuyeka singamane silanda iLuther yoqothukazi yakhona yabona so yilento ke engizama ukukhuluma ngayo makabonga zikhona izinto ongazenza nje ungabi nasimanga yabona mhlambe lese njengezitsha nani kodwa izinto ezinkulu nje la endlini ezisemehlweni anoma ngabe ubani kwangazi ukuthi singabonisana ngakho uyazi ku1 no2 no3 ucabangani uyayiqonda lonto le kuyekwenzeka ngangiye ngibone even nje ekhaya umyeni wami uyayithanda kakhulu imbali yabona okay yabona angithi manje uyithanda indlela seziningi lo ngisho kancane hey baba yazi liyambali liyana sezi yabona mangidlule ngelilawa vele wathi hayi phela wena isidudla ayimini seziyakuthile yabona seziyangithi yabona indlela engisho kahle yeah wathi ngibona ngelila ngambone senjani se-train yayiqonda lonto le so ikhona le ndlela yokuthi kufanele nikhulume bese niyabonisana ukuthi kodwa indaba yokuthula akulakhi ikhaya la isikhona sithi ukuthula uma ungakaganwa akube yinto le eyokuqala ozama ukuthi ke ufocus kuyona yokukhuluma mase ukukhuluma sikhulume ngokulwa exactly ngizama ukukhuluma ukubonisana nokukhulisana ingabe ngizokwazi yini ngoba laphana kunekha makabonge yazi ungathola ukuthi kunezinto baba ezingezini nikhulumise ngoba kuwezenu but kube izinto ezizayo zidinga nini njengezinye izinto zemndeni yeah yabona so uma ngabe ubaba ongakhulumi bayohlezi njalo bethatha iadvantage ngempilo yakho bayohlezi njalo bekushayela umthetho emzini wakho ngenxa yokuthi wena ukhuluma kuyoze kube nini kuthiwa jump uma ungakhulumi kulula kakhulu baletha hayi we usufonela osisi hayi kuno 1 no 2 no 3 sicabanga ukuthi kube uwena okwenzayo yebo lonto le unomfazi njalo lento eyenzekile bekufanele ukuthi yenzeke uqala uzobonisana noma andukuba iphume kodwa ucingo liqhamuka straight kusisi wena uphume yebo lonto le kube sengathi ola ekhaya useyisithombe akaseyinto yalutho but ke kunakho konke ke ake sibonge uNkulunkulu ngokuthi njalo uhleze siphi izinto ezintsha esizokwazi ukuthi uma ngabe sizisho kumuntu maqede zibe na something lento esikhulumayo it's all about umuntu ngayedwa njoba uzwile sithe le eyokulandela kakhulu umshado kwangathi ungayiqala usacabanga ukulobola uma ngabe uwazi ukuthi ngelinye ilanga uzolobola yazi ukuthi angeke ngilobole ngingabonanga abantu abadala qala ayikho into ebaleke nje ukuthi endaweni noma kuphi ube nomuntu ongaba isibonelo kuye ukuze mhla ukufuna ukuqala umndeni ukusondele kuyena yazi baba selo ngakhula ngikhule nihlala la umuntu asibonela kumina mangibuka nje impilo yabo yayiqonda lonto la yazi ngathi ngikhula ngimncane benivele nikhona nomama usibanibani andiyazi baba sengicabanga ukuthatha ngiyacela ukuthi ubaba ngidodise ngoba abanye bethu abakwazi ukudodiswa amadoda asikhulisayo ngenxa yebehavior yawo yebo kodwa awukwazi ukubuka ibehavior kababu wakho le engahambi kahle bese uqhubeka uyogana ungazange wabuka ibehavior kababa thizeni ohambe kahle bese uyakuyena uzokwazi ukukudodisa ubaba akutshele u1 no2 no3 no4 nawe futhi dadewethu yazi uma kabongwe usecabanga u1 no2 no3 and ngimvumelile kodwa ngiyasaba ngifisa sengathi abantu besifazane bangaba yimini usaba umendo usabe ngisushadile ubaleke ngenyawo zombili ubalekela indoda uthi nje kuthiwa mshado uthi ubani angishade mina angifuni lento yokuthi umshado unqatshwa amanga ngoba ngawunqaba kodwa ngashada futhi egcineni uma ngabe ungakabi ready wenze njani uyanqaba nje totally ngoba mhlawumbe kuba unqabanga wangena mhlawumbe uyangena uphuma exactly ngenkathi ubaba umsima ngengipropose oqala ngo20 bani lekude angisanoma 2006 yini noma 2007 ngathi no baba umsimanga angilapha
Sho. Hayi ngathi cha baba ngixolele ngeke. Jesus. Yabona? Kwakubani 2011 mangaphosisi kwakulapho nje. Nganqaba makabongwe. Ngoba ngangibona mina, hayi ngoba ngangingaziphethe kahle, cha, ngangibona ukuthi angikho ready. Kuthe noma sengiready but ngasaba sengiready. Kube iprocess kumina ukwamkela ukuthi ngishadile. Ngihlale ngitshela ukuthi umuntu esifazane methi akekho ready for uthando or for umshado. Hlezi ngitshela ukuthi mhlambe ingobe engafuni mina noma lokhu kwenza nami. Akulona iqiniso. Akulona iqiniso lelo. Mina ngizokhuluma njengoba ngangikhuluma nami ngithi okokuqala nje ngangitshela khona ukuthi uma ngabe ungunkosikazi kunezinto eziningi okufanele uzicommit kuzona. Yes. That is number 1. Behavior yakho iyashintsha. Indlela even ugqoka makabona. Yeah. Even ugqoka. Yabona? And ngaleso sikhathi ngangiyi teenager like ngumuntu omusha. Yayiqonda lonto le. Ikhona lento ingakho makabonge kufanele sihambisane nezigaba. Kungabikho igaba esoyijomba. Uma ngabe uthola ukuthi ushade angeke silinganise nomama abadala bathi bashada bayino 20 bani. Asithi ushada ingane ka20 bani these days. Bese ubheka ukuthi in 5 years 10 years kobe kunjani. Koqubuka umuntu omusha esekumama. Ngenxa ukuthi umdlulisile wena lento. Uyafika lapho uyakhinda vele kwakuyikhathi zokukhinda. Yes. Yabona? Lento yokushada isho ukuzicommita full time. Ngoba yonke into makabongwe uma ngigoduka njalo ngiyocabanga ukuthi ubabe udle ukuthi namhlanje izolo udla ukuthi so njobe edla ukuthi izolo akusafanele aphinde ukuthi namhlanje sihlalela ukunicabangela. Yabona? Ukufanele udleni, kufanele uqhokeni, wozolala mase ngilala makabonga ngivele ngivula indawo yami mina yokulala. Ngiyothi kanje umbhede ngibe emini ingubo yaqonda ngiyayivula angivele ngivule la engena khona kuphela ngivula ingubo njwala ungena kuqala ngivula ingubo bese ngithatha isiqamelo ngisibeke la bese ngiyalala uma ifika ufike endaweni elungele ungena hayi ukuthi uzoqala phansi adonsa ingubo uyayiqonda lonto le so umsebenzi wokuba umama yabona umsebenzi omkhulu kanjani hey yabona omkhulu kanjani ngisho kuthiwa ekseni uma uvuka uyazi ukuthi kufanele wenze njani ngivuka iqala vele njengoba ngivuka iqala kufanele ngimenzele ukudla kwasekuseni mehamba esikoleni uhambe edlile mehamba emsebenzini uhambe edlile uma evuka uthanda ukuzi-ayinela but akuyena oyilandela i-ironing board la kuhlala khona i-ironing board akashongo futhi ukuthi ixolo bokwenza but kwasuka kimi alright imina ngilanda i-ironing board la i-ayina ehlala khona ngivule ngithatha i-ayina ngiyiplage ngishiye sekuredi okwakho kuza nani ne-shirt ngoba ngi-ayina yabona angaqala phansi ayivulele okwakho kuza ne-shirt alibe ngaphezulu bese eya-ayina mina lapho sengibeke i-breakfast sengiyenzile i-ironing board ngayibeka i-lunch yasesikoleni ngayibeka so uyabona kuba umama ukuthi kunomsebenzi onzima kangakanani and umuntu wesifazane sengigcina qhubeka wenze kanjalo ngisho kuthiwa akakuboni lokho noma kuthiwa kunotice lokho noma ngabe kuthiwa akakunotice lokho ngoba mhla kuthiwa usekho empilweni yakho yokuqala kunotice athatha omunye kungahlaleki inkosikazi wami wayibeke ayina but lo ngiyasilandela yayibona lonto leyo but ke ake sibonge kakhulu makabonge siyabonga kukona konke nje okwenzekile thank you so much alright siyabonga kakhulu sibonge ku Lady M from Unica Wellness